Ikhona ke CFM what did I miss? It's 8:15 as I said Queenie la sisikhuluma khona ke indaba zomkhandlukazi omkhulu namuhla we joined by the deputy mayor wakithi ke lo mntwana ukansela Zandile Myeni Nkosi yami umdolomba kaDuma lo onganganani ngoba nasentendeni yesandla uyenela Nkosi ngonyeza uthi ngithula uma uzoxabanisa nomini ayindinge uma basendleleni ezombili enye yokuya enye yokubuya Nkosi yami Inkosi ayiqeda asithiye nodwa ke nohlopho ongcono ke hlala nodwa mina siyakuthanda sabantu uyawuza umona siyakwamukela ohlelweni eMeya. In case you are joining us now with us at Segwini sikhuluma indaba zomkhandlu sikhuluma no deputy mayor wethu uZandile Myeni. Namuhla uzokwathi asithatha sibeke about umkhandlu khona into aqhamuke naye iqhingelisha mini it's a new digital self-service platform ekwazi ukuthi ke abantu ba-access kahle ke ama services agesi njalo njalo but uyena uzosichazela kabanzi and also sibonile lapha yana ke ukuthi sesilindele inkumbi zabantu abavashela iTheku so the summer campaign has already been launched so in case you missed that, today is the opportunity. Every Monday we have a standing appointment with umkhandlu weTheku la sikhuma khona iziphathimandla hlezi zifinqi imkhono suku namalanga kulungile ke Mtolomba awusithatha usibekela. We're very excited ukuzwa ngale launch yale digital service platform ekade ni launch. Ngabe lo hlelo luzolekelela kanjani ke amakhasimende keni kakhulukazi mesikuziwa kuma services agesi? Sibonge ithuba insipha lona egagasini sinibingelele basakazi bethu sibathandayo ezaseThekwini. Ngiyafisa ukuthi ngaphambi kokuthi ngiphendule umbuzo wakho siqale njengomkhandlu weTheku sifisele bonke abayobhala umatric sebethi ke manje iclass of 2025 njengoba bezoqala beyobhala sifisela konke okuhle ngoba siyazi ukuthi eThekwini sizane inamba eziningi so uma ngabe benze kahle bona siyazi ukuthi kune influence engakanani ku province. Kodwa ke embuzweni wakho obuzayo njengomkhandlu weTheku siyazi sonke ukuthi i fourth industrial revolution so ngakho ke zonke indlela esisebenzisayo zokuxhumana namakhasimende ethu siyafisa siqhubeke njalo sithuthuka sikwazi ukuthi sixhumane nabo ngendlela manje izinto esezenziwa ngazo. Sinohlelo ke la esiliphethe la sikhona abantu bakithi sebezokwazi ukuqhubeka baxhumane nathi mahala ngokushayela nje inombolo *134 *3532# le nombolo ke sizolokhu siqhubekile siyifakile einkundleni zethu zokuxhumana baza abantu bakithi bayijwayele. Izosebenza kanjani ke lolu hlelo ke ila khona abantu bakithi bezokwazi ukuthi bangene baxhumane nathi uma beneyinkinga ezihlangene nogesi. Okubalekile ke ngifisa ukusho ukuthi awuyidingi airtime awuyidingi data udinga nje leyo nto yakho okhuluma ngayo umakhala ekhukhwini. Lolu hlelo oluyingxenye ke yeyinhlelo eziningi esinazo esiyibiza ngokuthi i-digital reform strategy. La sisekhona ke ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuthi basithinte ngoba siyazi ukuthi kwesinye isikhathi abakwazi ukufinyelela nsuku zonke bebeneyinkinga kosizakala centers. Abanye bayasitshela ukuthi nayo i-airtime nayo i-data kwesinye isikhathi ibuye ingabibikho umkhandlu konakekelayo uma sebekhulumile kufanele siyishintshe izimo sesiqalile. Olunye kuhlelo esizolontsha maduze ila khona siyazi ukuthi abantu bakithi bayaqhubeka endaweni ezihlukahlukene ngokuthi abanye baya renovate emakhaya abanye bathenga indawo bayakha so kukhona abanye nje abafakile izicelo zokuthi sobafakela ugesi esijabulelayo lokho kakhulu. Lolu hlelo siyafisa ukuthi ke ungapheli usithimanje kusuka manje singakwazanga ukuthi uma ngabe ufuna ukufaka isicelo sikagesi uvela usebenzise yona leyo nombolo eyamahala no data eThekwini. Kumnandi kuba isakhamuzi saseThekwini. Ayike ukuthi kuphuthile le number ngizokuphindela it's *134 *3532#
#ikreme isave kuze zonke into zakhe ihambe kahle. Now Phyllis, I'm excited about this one ngoba siyangena shiqi kwi festive season and the municipality has unveiled its sizzling summer campaign which anticipates to us vakashela abantu about 1.3 million over maholidi. So it means mefanele kube nama plan akhona ngoba phela 1.3 million sounds like a lot of people. Kunjalo futhi yawo sizodlula kodwa sikho sidluleni. Sila khona uma ngabe sifika kulesikhathi se-festive season siyazi ukuthi uma ngabe usuku ungekho eThekwini asazi ngempela usuku kuphi wendani lapha. Njengabaholi ke ebaseThekwini sinohlelo la khona sithi si-ready njengamanje ukuthi simukele ivakashi zethu ezizoba iqhamuka eindaweni ezihlukahlukene njengoba usushilo sakazi ukuthi silindele abantu abangaphezulu kuka 1.3 million. Thina ke i-readiness yethu ke ihamba la khona uma ngabe sithi siyabuka ama-projections ezomnotho siyabuka ukuthi imali engenzeka siyithole kule festive season kuzoba imali engekho ngaphansi kuka 845 million okuyimali enkulu uma sibheka futhi le mali silindele ukuthi kube khona amathuba emisebenzi ngoba yenye yezinto njenge leadership esenza ama program esibheka ukuthi abantu bakithi khona indaba zokusomula khona ngamathuba emisebenzi silindele ke ukuthi amathuba emisebenzi azodala kule festive season angabi ngaphansi kuka 15,000. Amaphoyisa ethu ke siyawazi ke Nkosi yami umetro yona odwa kuma metro zawo 8 amaphoyisa afika qatha sasikho kodwa lapho bonile kunyaka odlule esiphuma kuona la khona sinyise kakhulu izinga labo besebenza nakulonyaka sithe asinyuse futhi kakhulu so wabona ke amaphoyisa eselukhona uhlelo la khona ezobe ekanise indaweni ezihlukahlukene ngokubambisana no-SAPS esisebenza kahle kakhulu nawo nezinye zeinhlaka ezezokuphepha eziprivate esisebenza ngalesikhathi samaholidi. Kukhona ke futhi nohlelo sike salithula ngaphambilini la sikhuluma khona ngokuthi amaphoyisa ethu sesebenza kakhulu manje nawo ngezinto ze-technology. Ama-CCTVs akhona everywhere. Ake ngisho ukuthi angakuphi ngoba hey ufuna ukuthi abantu baphephe akhona nabo futhi bazobe beqhubeka nokusebenza kakhulu ngabo ubuchwepheshe bakufaka manje ama-desk cameras ngoba yesibone ezinye zezinto ezenzakalayo zigcina yiseyinkantolo kuyafunakala nobufakazi balezo zinto. Siyafisa ke futhi ukukhuthaza abantu bakithi ukuthi uma ngabe kufika ivakashi siqhubeke kakhulu siyaziwa njengabahlali baseThekwini ukuthi ivakashi zethu siyiphatha kahle. Kulolu daba ke ologcina siyafisa futhi nokuqinisekisa ukuthi liyanda kakhulu inani labantu abasivakashelayo eThekwini abaqhamuka emazweni angaphandle ngoba sike sane analysis eseke sayenza basakazi sabona ukuthi kuya ngokuthi amanani ehle kodwa siyawabona manje ayanyuka. Silindele nemikhumbi eminingi ezobe iqhamuka OMSC izinto zo Felix Klophe ngiyamazi hayi lapho abavakashi bazobe behla bezobona itheku lethu besiyasho ukuthi ke hayi ubumnandi wozobona eDurban sikwelinye izinga ngale festive season. Siyabonga kakhulu kodwa ke meya ngiyacela phela ukuthi ungikhulumele namaphoyisa akho lapha amaphoyisa omkhaya. Ukuyakhunyelwa asizwe. Cha la ngelinye ilanga ngidakwa umusa ngenza ihlaya la elihlaya lisapheli manje njalo labe ngibamba khona bangikhumbuza lelihlaya ukuthi basangibambela igqubu ngale ingozi yenzeka lapha eMega City kathi kubanjwe inkunzi. Oh ngiyasikhumbula leso sohlakalo. Ngase ngikhuluma futhi ngakhuluma nganganaka. Manje labe ngibamba khona bangikhumbuza leyo ndaba yaseMega City ukuthi ngathi ube ungixolisela lapha meya usho ukuthi washelela unyawo lapha. Impela sizothi ubudlelwane kufanele bube buhle. Kodwa ke siyocela futhi ngiyathele kwakho ucomplye. Yebo. Exemption. Meaning this one will excite you as we wrap up, ne? Yeah. Ngiyazi ubakhonzile kula ma2K abashana. You'll be pleased to know ukuthi ke umkhandlu wethu weTheku uDeputy Mayor nje ukubambisene ne-Road Accident Fund kade bethula the Junior Traffic Training Center. La bezofundisa khona izingane ngezokuphepha emgaqweni. Awumlandise wena meya ngoba wena ke ona wonke ama details ale program.
Hayi lolu hlelo njengoba usushilo Felix uhlelo ngempela esithe asibe ningwanyalo njengomkhandlu iJunior Air Traffic Training Center lapha yana esilonke esikoleni saseLamontville ngesonto edlule entuthukwini. Kungani silonke kulesi sikole? Lesi sikole sike sabona esikhathini esingaphambilini sineyinamba eziningi zabafundi abashonayo. So sithi cha ke ake sihambeni siqale uze sehlise inamba khona. Lesikhungo ke senzelwe ukufundisa izingane ngendlela nje yozokuphepha ukuthi emgaqweni impawu. Ngiyafisa futhi ukucacisa lokhu ukuthi ezikoleni zonke ikakhulukazi zamabanga aphansi ama-primary othisha bayaqhubeka nokuba nezinhlelo ezifana nalezi. Kodwa ke sithe njengomkhandlu ukubalekelela nathi ake sibeni nohlelo oluzo-dedicated kakhulu ekutheni sinciphise iy'ngozi abantwana ngesikhathi bewela laphana emgaqweni, ngoba ama-statistics awamahle kakhulu. Sibonile laphana from 2018 to 2022 izingane ezingaphezu kwa-800 ezishonayo. So isibalo leso esikhulu kakhulu. So lolu hlelo sizohamba sulenza ey'ndaweni ezihlukahlukene ngakamazweni, kodwa kwamanje sisakhethe kakhulu lezi izikole ezinezibalo ezinkulu la sikhona siyabafundisa abantwana ukuthi uma ufika emgaqweni uwela kanjani, sandisa ulwazi, sazi ukuthi kwanalo. Kodwa abantwana siyazi ukuthi kwesinye isikhathi uma ngabe wenza lento abayibiza ukuthi entertainment baye into bayi-understand ngenye indlela, silekelela izikole ukuthi sifuna ukwehlisa noma zigcine sino 0% of ingozi ezenzeka abantwana mangabe bewela ekuseni nantambama ngabe beya ezikoleni. Councillor Zandile, Mayor at eThekwini Municipality, as I said, Thekwini and Gagasi FM on the Uprising. Thank you so much. You have yourself a beautiful week ahead, and may it be productive. Uzusikhonzeleke nalapho koza kwenibambisene nabo usho ukuthi sibashayile ihlombe ngapha eGagasini. Sizokhonza sikhonze kakhulu ngapha eGametro. Sizokhonza kakhulu. Siyabonga kakhulu nani nibe ne-weekend mina. Siyabonga. Thank you so much. Thank you. Durban is ready to give you an unforgettable summer like never before. Get ready to ride Durban's endless waves of tranquility. Relax and recharge. Experience Durban's thrilling shores and get a cooling deep into the warm waters. Indulge in Durban's delicious world-class cuisine. Explore the exciting, adrenaline-filled adventures and nature's calm, beautiful scenery experience. Turn up the fun tempo when your dancing sheaves from the variety of summer events lineup in Africa's Playground this summer. Visit Durban. Durban's Africa's Playground. Durban Tranquility. Endless waves of tranquility. Discover Durban. Summer is about rewarding yourself with ocean.